Wemukelwe ngokusemthethweni eGagasini FM obeyintandokazi yomsakazo Ukhozi FM uSelBeyonce Mkhize obethandwa ngabaningi Ukhozini FM. Lokhu ukuze emva kokuba lo msakazo elaxaze phansi umsakazo abesakaza kuKhozi FM wangaveza ukuthi ulibangisephi. Abantu bebelokhu bezibuza beziphendula ukuthi ngabe uSelB uya kumuphi umsakazo. Ngempela ke eGagasini sebemumukele ngokusemthethweni. Nakhona eGagasini uzoshaya uhlelo oluthi malifane nala asuka khona Ukhozini FM. Kubekwa ukuthi uzoshayela uhlelo iGagasi Fast Lane olusukela ku-3 alibangise ku-6 ehambisana no DJ ababili. Abantu bakujabulele kakhulu indaba zokwamukela kukaSelB. Bebeyitshela ukuthi ulibangise kwi-Metro FM. Ngebhadi ke ukhona la eGagasini. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha esigundeni zokuxhumana ngalo lolu daba. Mina nje ngiyitathela YouTube sengiyayiteta indawo ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi-comment section ngithi awungibambe evidweni elandelayo.